ngithatha ke leli thuba ngibingelele wonke umuntu okuzofinyelela kuye lesi sifundo esizokhuluma ngaso namhlanje. Kulenkundla ke ethi iqiniso lohlala liyiqiniso. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuba nisiphe indlebe, nisiphe neso lokuba nisibukele ukuze amazwi kaNkuluNkulu esikhuluma ngawo akwazi ukufinyelela kuwo wonke umuntu. Siyakubonga kakhulu lokho. Igama lami ke nginguDumsane, isibongo ngingwakhoza, ngingumshumayeli wevangeli ngokukhonza, ngikhonza ebandleni kaKristu elisendaweni yaseFosroras eMatlala e269 Street. Bafowethu ke yini ke esizokhuluma ngayo namhlanje noma yini esizobukisana yona namhlanje? Namhlanje ngikhethe ukuba sizokhuluma ngendaba enhle. Indaba ekhuluma ngokulalela kanye nokungalaleli. Indaba ekhuluma ngokulalela kanye nokungalaleli. Iyona ndaba leyo engifisa ukuthi namhlanje sibukisane yona bazalwane. Noma sibukisane yona bathandekayo. Njalo lapho kukhona ukulalela kumele uqonde ukuthi futhi kuseduze nokungalaleli. Njalo lapho kukhona ukulalela kumele uqonde noma wazi ukuthi nokungalaleli kuseduze. Futhi kuyenzeka ukungalaleli kuthi makuchazwa noma kuvezwa kubonakale kuyiqiniso noma kubonakale kukuhle noma kubonakale kunabalandeli abaningi. Kodwa akuguquki ukuthi leyo nto iwukungalaleli. Ngakho ke namhlanje sizokhuluma ngokulalela kanye nokungalaleli. Ukulalela kanye nokungalaleli kubonakala ngalokhu umuntu akwenzayo lapho etsheliwe into ethile. Uma utsheliwe into ethile ukuthi yenze, ukuthi uyalalela noma awulaleli kubonakala ngenkathi sewenza. Ukungalaleli akuvezwa amehlo ukuthi nje uma umbuka umuntu uthi lo muntu akalaleli. Kodwa ukungalaleli kubonakala ngalokhu umuntu akwenzayo. Kanjalo futhi nokulalela kuvezwa yilokhu umuntu akwenzayo. Uma wenza into egameni lokuthi utsheliwe leyo nto leyo ukuthi yenze kanjani, leyo nto leyo izobonakala lapho sewenza ukuthi ngampela uyalalela. Buka-ke, uma sikhuluma ngendaba yokulalela, kumele siqale sibheke ingxenye yokuqala ethi ukubaluleka kokulalela. Sibheke ukuthi kuyini ukulalela noma lithini iBhayibheli uma likhuluma ngokulalela. Sibuka njalo ini ukubaluleka kokulalela. Ngoba ngasikhathi kubonakala sengazithi ukulalela kuyinto engabalulekile. Kodwa mawubheka incwadi kaSamueli wokuqala usahluko number 15 verse number 22 uzothola lapho ukuthi uthini umbhali ngendaba yokubaluleka kokulalela. Ithi ke incwadi kaSamueli 15 verse number 22, incwadi yokuqala kaSamueli ithi uSamueli wathi uJehova uyenamela yini iminikelo njengokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalela kwezwi likaJehova na? Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Yini into esizwayo kulombhalo lo? Sizwa ukuthi umbuzo uthi ngabe uJehova uyenamela yini imhlatshelo neminikelo njengalokhu enamela ukulalelwa kwezwi lakhe. Yabona ke uma sikhuluma ngokubaluleka kokulalela ukuthi
ukubaluleka kokulalela kubaluleke ngani? Kubaluleke ngokuba ukulalela kuyintando kaNkuluNkulu, hayi intando yomuntu. Kakhulukazi uma sikhuluma egameni likaNkuluNkulu. Uma sikhuluma egameni likaNkuluNkulu, kubalulekile ukuba silalele. Buka incwadi yamaHebheru 5 verse number 8. Umbhali lapho encwadini yamaHebheru 5 verse number 8 unento enhle ayishoyo lapho ngokulalela. Uthini umbhali lapho? Uthi noma eyindodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho. Uyabona ke ukuthi uma uzoqhubeka nale ndaba izokutshena ukuthi sekuphelelisiwe waba yisusa sokusindiswa okuphakade. Ubani? Indodana kaNkuluNkulu. Ithini ke inkulumo? Ithi noma uJesu eyindodana kaNkuluNkulu wafunda ukulalela. Noma eyindodana kaNkuluNkulu wafunda ukulalela. Uyabona ke ukuthi ukubaluleka kokulalela kuhle kangakanani, ngoba uNkulunkulu ehlile wembatha inyama wasemhlabeni wafunda ukulalela. uJesu enguNkulunkulu wafunda ukulalela. And then ke uma efunda ukulalela, mawubheka incwadi yabaseFilipi 2 verse number 8, nalapho siyabona ukuthi uJesu walalela kwaze kwaba sekufeni kwesiphambano. Yabona ke masikhuluma ngendaba yokulalela, sikhuluma ngendaba ebalulekile kakhulu. Ukuthi uma sikhuluma ngendaba yokulalela, sikhuluma ngendaba ebalulekile kakhulu, ngoba ukulalela endabeni kaNkuluNkulu kubizwe wuye uNkulunkulu. Mawubheka indaba yokulalela ayisuki nje eTestamenteni Elisha, noma ayipheleli nje eTestamenteni Elisha, noma ayiqali nje eTestamenteni Elisha. Mawubheka incwadi kaDeuteronomy 28 verse number 1 kuya verse number 2, nalapho uNkulunkulu ukhuluma ngoMose ukuthi uma nilalela nokulalela kuyokwenzakalani. Buka ukuthi uthi uNkulunkulu kuyokwenzakalani uma uIsrayeli elalela nokulalela izwi lakhe uNkulunkulu. Uyini izithembiso uNkulunkulu azivezayo ngokwenzani? Ngokulalela. Mawubheka incwadi kaDeuteronomy usahluko number 28 verse number incwadi kaDeuteronomy 28 verse number 1 no verse number 2. Uthini lapho uNkulunkulu? Uthi kuyokuthi uma ulalela nokulalela izwi kaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphela ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezo zibusiso ziyokufika phezu kwakho zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Uyabona ke ukuthi indaba yokulalela inesithembiso, indaba yokulalela inomphumela. uNkulunkulu mayebhala la uMose kwincwadi yempindamthetho uthi uma Israyeli ulilalela nokulalela izwi likaJehova, zonke lezi busiso ziyokukufica uma ulalela izwi likaNkulunkulu. Buka-ke, uma ungalilaleli izwi likaNkulunkulu kuzokwenzakalani? Ngoba uma ethi uNkulunkulu ubheka phansi, okwakho ukuthi ubheke phansi. Ma ethi uNkulunkulu ubheka phezulu, okwakho ukuthi ubheke phezulu. Ma ethi uNkulunkulu thula, okwakho ukuthi uthule. Ma ethi uNkulunkulu khuluma lokhu, okwakho ukuthi ukhulume lokho. Ungayivivinyi into eshiwo uNkulunkulu ukuthi lena kufanele ngiyenze noma lena akufanele ngiyenze, noma lena kufanele ukuthi ngiyenze kanje, lena kufanele ukuthi ngingayenzi kanje. Ma ethe uNkulunkulu leyo nto yenze kanje, kumele leyo nto leyo uyenze kanjalo. Alright ke.
sibuka ke ukuthi ke indaba yokulalela ibalulekile indaba yokulalela ibalulekile mawubheka uSawuli kwincwadi kaSamuel wokuqala chapter number 15 verse number 24 walahlekelwa ukuba yinkosi ngenxa yokuba engalalelanga uNkulunkulu. uSawuli walahlekelwa ubukhosi ngenxa yokuba engalalelanga uNkulunkulu. Buka, uSawuli kwathi kufanele ukuthi alalele izwi likaNkulunkulu, yena wenza akutshenwe ngabantu. Mawubheka nje uverse number 24 kuyo lencwadi kaSamuel wokuqala chapter number 15 verse 24 uthi ke ngonile kuNkulunkulu ngokuba ngingalalelanga izwi lakhe, ngilalele izwi labantu. Kuyingozi ukulalela izwi labantu likhona izwi kaNkulunkulu endabeni kaNkulunkulu. Okay ke besibuka ke ingcenye ethi ukubaluleka kokulalela. Siyabona ukuthi ukubaluleka kokulalela kuhle kangakanani ngoba uJesu walalela, noma eyindodana kaNkulunkulu noma enguNkulunkulu walalela. Uthi uPawuli walalela kwaze kwayoba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Okusho ukuthi nami, okusho ukuthi nawe, okusho ukuthi sonke endabeni kaNkulunkulu kumele silalele ngoba izwe lonakele nje yingoba kukhona abangalalelanga. Izwe liyilokhu eliyikho yingoba kukhona abangafuni ukulalela. Kanjalo ke nasendabeni kaNkulunkulu izinto zonakele nje zinje, kukhona abangafunanga ukulalela lokhu okushiwo nguNkulunkulu. Yabona ke masilivala leli phuzu mawufunda incwadi yeSambulo 1 verse number 3 uthi uJesu lapha mayekhuluma ngoJohane, ubusisiwe ozwayo nabo abafundayo amazwi alesi siprofethi bagcine okulotshiwe kuso. Okusho ukuthi makuthiwa bagcine, uma uzogcina kusho ukuthi uzokube ulalelile. Mawungube ulalelile kuzobe kusho ukuthi ubusisiwe ngoba ulalelile, awangathayisela, awangaphungula kulokhu uNkulunkulu akushilo. Right ke adluleleke kwiphuzu lethu lesibili elilandelayo. Lithini ke iphuzu lethu lesibili elilandelayo na? Lithi ukulalela ngendawo emisiwe yokumkhonza uNkulunkulu. Ukulalela ngendawo emiswe uNkulunkulu ngezwi lakhe yokumkhonza yena uNkulunkulu. Ukulalela izwi likaNkulunkulu ngendawo emiswe nguNkulunkulu yokumkhonza yena uNkulunkulu. Awubuke nje uma sithatha indaba yeTestamente elidala. ETestamenteni elidala sibuka ukuthi uNkulunkulu wazikhethela yena indawo lapho uIsrayeli ayezokuletha khona umnikelo wakhe, lapho uIsrayeli ayezokukhumbula khona igama likaNkulunkulu. Iyiphi leyo ndawo leyo na? Buka incwadi yeziKronike zesibili usahluko number 7 verse number 15 kuya kuverse number 16. Incwadi yeziKronike zesibili usahluko number 7 kuya kuverse number 16. Buka incwadi yeziKronike ukuthi uzwe ukuthi uthini uNkulunkulu lapho ngendaba yendawo ayikhethile yena uNkulunkulu, ukuthi uthini uNkulunkulu ngaleyo ndawo leyo. Buka 7 verse number 15 no verse number 16. Uthi ke uverse number 15 ke, manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Manje sengiyikhethile ngayingcwelisa lendlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi sonke. Iyiphi le ndawo? Khumbula ke yithempeli leli elalakhiwa ubani? NguSolomoni.
Uthini uNkulunkulu? Uthi ke le ndawo ngiyikhethile ukuba igama lami libe khona kuyo leyo ndawo leyo. Ngamagama aseduze uNkulunkulu indawo uyokumkhumbula yena noma yokuba kukwenziwe izinto zonke zakhe wazikhethela yena, akakhethelwanga umuntu ukuthi nalena inhle naleyana inhle naleyana inhle, kodwa wazikhethela yena uNkulunkulu, akakhethelwanga ubani ngumuntu, wazikhethela yena. Awubukeke, khumbula le ndawo ikhethwe nguNkulunkulu ukuthi igama lakhe lizokukhunjulwa kuyo noma lizokubizwa kuyo. Buka ke sekwenzeka ke sekususwa uIsrayeli kule ndawo ukuthi ithini inkulumo. Incwadi yamakhosi okuqala uSahluko number 12 verse number 27 uzwe ukuthi ithini inkulumo lapha. Incwadi yamakhosi uSahluko number 12 verse number 27 uthini umbhali lapha? Uthi uma laba bantu benyuka ukukunikela ngemihlatshelo endlini kaJehova eJerusalema, inhliziyo yalaba bantu iyakuphindela enkosini yabo kuRehobhowamu inkosi yakwaJuda, bangibulale mina, babuyele kuRehobhowamu inkosi yakwaJuda. Inkosi isithathe isiluleko, yenza amathole amabili egolide, yathi kubo, sekwanele ukuba nikhuphukele eJerusalema. Bhekani onkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe. Wabeka elinye eBhetheli, elinye walibeka kwaDani. Leyo nto yaba yisono ngokuba abantu baya phambi kwelinye nakwaDani. Uyabona ke ukuthi uJerobhowamu wenzani la? uNkulunkulu ukhethile indawo ukuthi ilapho kuzokukhunjulwa khona igama lakhe. Ikuphi leyo ndawo leyo? Isethempelini. Likuphi lelo thempeli? LiseJerusalema. Uyafika yena uthi ke sekwanele Israyeli ukuba niye eJerusalema. Manje sekufanele ukuthi niye kuphi? KwaDani nakuphi? NaseBhetheli. Wabeka amathole ukuthi omunye mayefuna ukukhuleka, mayethanda uzoya kwaDani, mayethanda uzoya eBhetheli. Ithi ke inkulumo leyo nto yaba yisono kuNkulunkulu. Leyo nto yokuthi abanye baye le abanye baye le yaba yisono, because uNkulunkulu utheni? Uthe indawo azokukhunjulwa kuyo igama lakhe iseJerusalema, ethempelini elalakhiwe nguSolomoni ngokokuya kweTestamente elidala. Azange uNkulunkulu akavuma ukuthi omunye mayithanda ukuya le uzoya le, omunye mayithanda ukuya le uzoya le, omunye mayithanda ukuya le uzoya le. Wamisa indawo eyodwa yokuthi iyona okuzokukhunjulwa kuyo igama lakhe. Buka ke uma ubheka le ndaba le esikhuluma ngayo, ukuthi ithini, masibuka eTestamenteni elisha namhlanje, masibuka kulezi insuku esiphila kuzo namhlanje zeTestamente elisha noma zesikhathi sikaKristu. Khumbula incwadi kaMateyu 17 verse number 1 kuya verse number 5 ithi, ema ubheka uverse number 5, bheka esakhuluma ifu elikhanyayo laba sithi beza, kwezwakala izwi efwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo, yizweni. Ngamagama aseduze uNkulunkulu uthi umuntu okumele simuzwe nokumele simlalele nguJesu. Right ke mawubheka incwadi yamaHebheru 1 verse number 1 ithi uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngezindlela eziningi nangamathuba amaningi, kepha ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana yakhe. uNkulunkulu kimi nakuwe namhlanje ukhuluma ngendodana yakhe engubani? EnguJesu Kristu. Uthi ke uJesu
mawubheka incwadi kaJohn 12 verse number 48 uthi ongalayo engawamukeli amazwi ami unomahlulelayo, uthi izwi engalikhulumayo yilona eliyokumahlulela umuntu ngosuku lokugcina. Uyabona ke ukuthi ke amazwi lana okumele siwalalele iwona esizokwahlulelwa ngawo. Ithi ke inkulumo ke kulesi sikhathi esiphila kuso mina nawe seTestament Elisha, kulesi sikhathi esiphila kuso mina nawe sika Kristu, yikuphi la uKristu ebeke khona ukuthi kumele igama lakhe likhunjulwe khona na? Uyabona ke uma ubheka incwadi yezenzo 20 verse number 28 uthi lapho uLuka mayibhala, ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzela lona ngegazi lakhe. Uyabona ke uma ubheka incwadi yabase-Efesu 5 verse number 25 kuya verse number 26, leli bandla uthi uPawuli wazizuzela lona ngegazi lakhe futhi wazimisela lona ngelakhe igazi ukuba lingabi nasihla nambimbi nanto enjalo. Leli bandla lingelikabani? LingelikaKristu. Leli bandla lingelikabani? LingelikaNkulunkulu. Incwadi kaMateyu 16 verse number 18 uJesu uthembise ukuthi uzokwakha ibandla lakhe. Akashonga ukuthi uzokwakha ibandla likaKhoza, akashonga ukuthi uzokwakha ibandla likaBabubani, akashonga ukuthi uzokwakha ibandla likaMamubani, kodwa uthembise ukuthi uzokwakha ibandla lakhe. Yilo ke leli ke uPawuli athi ke encwadini yezenzo 20 verse 28 wazizuzela lona ngegazi lakhe, okungukuthi leli bandla lingelikabani? LingelikaNkulunkulu. Thina sonke sisebandleni lakhe uNkulunkulu. Buka-ke yikuphi ke la udumo uNkulunkulu enikwa khona kulesi sikhathi? Unikwa ebandleni lakhe uNkulunkulu. And then mawubheka incwadi yabase-Efesu usahluko number 3 verse number 21 ithi makube kuye udumo ebandleni nasezizukulwaneni zonke kuze kube phakade. Uyabona ukuthi makube kuye ini udumo kuphi? Ebandleni. Ngamagama aseduze uNkulunkulu namhlanje unikwa udumo kuphi? Ebandleni likabani? Lakhe. Hayi lami njengoba ngihlezi la phambi kwamakhamera ukuthi nginebandla. Anginalo ibandla. Yabona ukuzwe umuntu ethi laphana ebandleni lami or hayi laphana ebandleni likababa ubani, hayi laphana ebandleni likamama ubani. No, akekho umuntu onebandla. Umuntu onebandla uKristu, yena yedwa owazizuzela lona ngegazi lakhe. Buka mawubheka incwadi yabase-Efesu 5 verse number 22 wehla nayo uPawuli uthi uJesu ungumsindisi womzimba. Umzimba yini? Yibandla lakhe uKristu. Ngakho ke uJesu nguye ongumsindisi webandla lakhe. Umbuzo uthi uma wena uthi leli bandla elakho, ngomhla wokuphela uyokulisindisa na? Ngoba uJesu uzokusindisa elakhe. Futhi uJesu akashonga ukuthi ibandla lingelakhe nawe noma lingelakhe nami, kodwa elakhe yena yedwa vo gelekeqe. Akekho omunye umuntu ongathi ibandla elakhe ngaphandle ke makuyikhampani yakhe ezenzele into yakhe egameni kaNkulunkulu. Leyo nto uNkulunkulu akangeni kuyo ngoba isho ukungalaleli. Uma silalela sizokwenza lokhu okushiwo amazwi kaNkulunkulu. Buka-ke sesizodlulela ephuzwini elilandelayo lesithathu. Buka-ke mawubheka incwadi yezenzo 2 verse 47, incwadi yezenzo 2 verse 47 ibonisa ukuthi ibandla yilapho kukhona abantu abasindisiwe. Why ngisho kanjalo? Because incwadi yezenzo 2 verse 47 ithi bemdumisa uNkulunkulu. Yes, bemdumisa ubani? uNkulunkulu. Bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla
abantu abasindiswayo. 1, umuntu osindiswayo unezelwa ubani? Yinkosi. Imnezele kuphi? Ebandleni layo. Uma ke ibandla linegama elinikezwe umuntu, kusho ukuthi leli bandla lingelalowo muntu loyo olinikezele lo gama lelo. Inkosi ayinezeli abantu abasindisiwe kulelo bandla lelo, kodwa inkosi inezela abantu abasindisiwe kuphi? Ebandleni layo. Inezela abantu abasindisiwe ebandleni layo ngoba yiyo esindisa umuntu. Buka incwadi kaMateyu 1 verse number 21. Ithi uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi nguJesu ngokuba nguye oyokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. NguJesu osindisa abantu kuphi? Ezonweni zabo. Number 2, mawubheka incwadi ka1 Timothy chapter 2 verse number 3, ithi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazi iqiniso ngokuba munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu ngumuntu uKristu uJesu. Ngakho ke uJesu wonke lo msebenzi wawenza ukusindisa mina, wawenza ukusindisa wena, ukuze uma ekusindisa bese ekwenezela ebandleni lakhe. Bekumele siyiquestione indaba ethi kunebandla elaziwa ngokuthi lingelikaMfundisi othize. Bekumele siyiquestione indaba ethi kunebandla elaziwa ngegama elithize, because ibandla laziwa ngokuthi yibandla likaKristu. Because incwadi kaMateyu 16 verse number 18 uJesu uthe uzokwakha ibandla lakhe. Incwadi yasenzo 2 verse 47 ithi uJesu unezela abantu abasindisiwe ebandleni. Incwadi yabaseRoma 16 verse 16 ithi ayakhonza kini amabandla kaKristu. And then ke nencwadi ka1 Corinthians chapter 1 verse number 2 ithi kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte. Ibandla laziwa ngokuthi yibandla likaKristu. Ngamagama aseduze, ibandla laziwa ngomnikazi walo onguKristu. Yabona ke ikhona lento ukuthi abantu bafune ke ukuthi befuna ukuputshuka ngendlela abafuna ukuputshuka ngayo. Athi omunye hayi thina sizothi siyindlu kaNkulunkulu, hayi thina sizothi siyiJerusalem elehle ezulwini, hayi thina sizothi siumuzi ongcwele. Yonke lonto ikhona eBhayibhelini. No, iBhayibheli uJesu uthe uzokwakha ibandla lakhe. And then ke uPaul mayibhalela ibandla eKorinte uthi kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte. And then ke futhi nencwadi Zenzo 2 verse 47 ithi inkosi inezela abantu abasindisiwe kuphi? Ebandleni layo. Uma ke omunye ethi hayi mina ngumuzi ongcwele or ngiyini, leyo nto isho ukuthini? Isho ukwahlukana leyo nto leyo. Leyo nto isho ukwahlukana, kusho ukuthi sehlukene. Njengoba omunye kwazile ukuyibiza ngalokho, nomunye wayibiza ngalokho, nomunye wayibiza ngalokho, yigama lelo. Kanti lokhu ukuthi siyibandla likaKristu akusilona igama, kodwa ukwaziwa kwalo. Le jacket le noma leli bhantshi leli makuthiwa elikakhoza akusilona igama lalo, kodwa ukwaziwa kwalo ukuthi umnikazi walo yimi. Ngakho ke nebandla masithi yibandla likaKristu akusilona igama lalo lelo, kodwa ukwaziwa kwalo ukuthi laziwa ngomnikazi walo, libizwa ngomnikazi walo ngoba yibandla likabani? LikaKristu. Alright ke. Besibheka ke iphuzu lethu lesibili ebelithi ukulalela ngendawo emisiwe yokukhonza uNkulunkulu. Ukuthi uma sibuka ukulalela ngendawo emisiwe yokukhonza uNkulunkulu, eTestamenteni elidala indawo eyayimisiwe kwakuyithempeli elalakhiwe nguSolomon. And then ke eTestamenteni elisha
indawo emisiwe yokukhonza uNkulunkulu yibandla likaNkulunkulu, because incwadi ka1 Timothy chapter 3 verse number 14 no verse number 15 uthi uPaul, kepha uma ngilibala khona uyokwazi ukuthi kumele abantwana bakaNkulunkulu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu bakuphi? Basendlini kaNkulunkulu eyibandla lakhe eliyinsika nesisekelo seqiniso. Ngakho ke besibuka ke ukuthi ke indawo emisiwe, indawo eveziwe, indawo evunywe yizwi likaNkulunkulu yini? Yibandla likaKristu okumele abantu bemkhonze kuyo uNkulunkulu. Right ke ibikuyiphuzu lesibili lelo. Elesithathu ke iphuzu lithi ke ukumkhonza uNkulunkulu okuvela ngokulalela. Ukukhonza uNkulunkulu okuvela ngokulalela. Ukukhonza uNkulunkulu okuvela ngokulalela. Hayi ukukhonza uNkulunkulu okuvela ngengqondo. Hayi ukukhonza uNkulunkulu okuvela ngemizwa. Hayi ukukhonza uNkulunkulu okuvela ngokuthi ubaba ubani wasifundisa kanje noma umama ubani wasifundisa kanje, kodwa okuvela ngokulalela. Ukulalela ini? Izwi likaNkulunkulu. Ukukhonza uNkulunkulu okuvela ngokulalela. Right again. Ukukhonza uNkulunkulu yisenzo esisho ukuzithoba kuloyo omkhonzayo. Ukukhonza uNkulunkulu kuyisenzo esisho ukuzithoba kuye uNkulunkulu. Ukuthi njengoba ngithi ngikhonza uNkulunkulu, anginambono mina, anginayo into engizoyenza eyintando yami maqede ngithi ilungile, kodwa ngizokhonza uNkulunkulu ngokwendlela yakhe uNkulunkulu, noma ngokwendlela emiswe nguye uNkulunkulu, hayi ethandwa yimi, hayi efunwa yimi. Yabona mawubheka owesifazane waseSamaria mabekhuluma noJesu, bekhuluma ngentaba leya ababekhuluma ngayo, ethi nina nithi iseJerusalema indawo okufanele ukuthi kukhulekwe kuyo. Khumbula lo wesifazane ukhuluma ngethempeli eJerusalema ngoba uJesu wayesaphila ngaleso sikhathi, ibandla lalingakaqali. Uthi ke lo wesifazane nina nithi indawo yokukhonza iseJerusalema. Uyambona lo wesifazane ukuthi uyazi ukuthi ngokuya kweTestament elidala indawo yokukhonza yayiseJerusalema, ngoba iTestament elidala liqala entabeni eSinayi liye liyokuphelela esiphambanweni. Ngenkathi uJesu esaphila kwakusasebenza umthetho kaMose. Uthi ke lo wesifazane ephila ngaphansi komthetho kaMose, nina amaJuda engowaseSamaria, nina amaJuda nithi indawo yokukhonza uNkulunkulu iseJerusalema. Uthi ke uJesu ke mayikhuluma lapha kuJohn 4 verse number 24, uthi uNkulunkulu ungumoya, bonke abakhuleka kuye bafanelwe ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Yabona ke ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Mawubheka inguquko yesilungu izokutshela ukuthi abakhonza uNkulunkulu, worship uNkulunkulu, kumele bamworshiphe ngomoya nangeqiniso, hayi ngemizwa. Ngakho ke mawubheka incwadi yabaseFilipi usahlo number 3 verse number 3, uthi uPaul, thina singukusoka kwakhe esikhonza uNkulunkulu ngomoya, sizibonga kuye hayi enyameni. Yabona ke mawubheka incwadi yabaseGalatia 5 verse number 17, ibonisa ukuthi inyama iyamelana nalokhu okushiwo ngumoya. Izwe kahle lencwadi yabaseGalatia, because uPaul ukhuluma ngendaba yokuthi benoJesu uma sikhonza uNkulunkulu kumele simkhonze ngani? Ngomoya nangeqiniso. Uthi uPaul, thina singukusoka kwakhe esikhonza uNkulunkulu ngani? Ngomoya, ngoba sizibonga
kuye uNkulunkulu. Ithini incwadi yabaseGalatia 5 verse number 17 na ithi ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama, ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Uyabona ke, inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Once umuntu wenza into ephambene nomoya, uzokwenza izinto zokwenyama. Yabona ke, uzokwenza izinto zokwenyama. Ngiyafuna ukusho ukuthi uNkulunkulu uzothi asihube ngomoya, asihube ngomlomo. Inyama izothi asihube ngeinsimbi. uNkulunkulu uzothi ahlabelele ngamaphimbo ethu. Inyama izothi asidanse. Kodwa masingathiwa sikhuluma ngokulalela, mangingathi kuwe manje sukuma udanse, noma ngithi qala iculo unumber 18 othi uthando lukaBaba, uzovula umlomo uhlabelele lelo culo lelo. Kodwa mangingahle ngithi qala unumber 18 bese wena uyasukuma ushaya izandla, noma uyasukuma uyofuna izinto ozoyishaya insimbi, kusho ukuthi awungizwanga ukuthi ngithini. Uma ngabe ubungizwile ukuthi ngithini, ubuzokwenza lokhu engikushoyo. Because incwadi yabase-Efesu 5 verse number 19 nencwadi yabaseKolose 3 verse number 16 zikhuluma into ethi ayicishe ifane. U-Efesu 5 verse 19 uthi niphendulane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya. uKolose 3 verse number 16 uthi mhubeleni uNkulunkulu ezinhlizweni zenu. Uyabona ke ukuthi ukuhuba okugunyaziwe yizwi likaNkulunkulu, ukuhuba ngomlomo wethu, ngoba noma sibuka izibonelo ezinhle ezwini likaNkulunkulu, sibona abazalwane behuba ngemilomo yabo. Akukho eTestamenteni Elisha lasibona khona kuhutshwa ngeinsimbi. Yabona ke uma ubheka incwadi ka1 Korinte 14 verse number 15 uthi uPaul kunjani pho ngizokuhuba ngomoya ngihube nangengqondo futhi. Ngizokukhuleka ngomoya ngikhuleke nangengqondo futhi. Ukuthi mangihuba ingqondo izosebenza, mangihuba ngizosebenzisa umoya, ngizosebenzisa izwi ukuthi izwi lithini. Uyabona ke umuntu ukethi ke Mshumayeli uthini ngendaba kaDavide, incwadi yamahubo 150, and then ke nencwadi kaNumero 10 verse number 8 uthini lapho ngencwadi yamahubo 150 verse 3 to 4 lapho uDavide ekhuluma ngokuthi mdumiseni uJehova ngohabhu nangegubhu. Into yokuqala engiyishoyo nansi, uDavide wayengekho ngesikhathi sethempeli, number 1. Number 2, uDavide wayengekho ngesikhathi sebandla. Number 2, uDavide ugubhu walushaya, kodwa azange alishaye endaweni yokukhonza uNkulunkulu. Wayelishaya nje la ayesuke ekhona, elishaya khona uhabhu noma ugubhu. Even noMiriane naye mabeqeda ukuwela ulwandle olubomvu washaya ugubhu, wenza konke akwenza, kodwa akakwenzanga ethempelini endaweni yokukhonza uNkulunkulu. And then ke uDavide wayengekho ethempelini mayeshaya ugubhu. Number 2, abapristi babeshaya ugubhu nje, abazange belishaye nabo ugubhu phakathi ethempelini, kodwa babelishaya behamba. Mawubheka incwadi kaNumero uSathu number 10 verse number 8, babelishaya besendleleni behamba ukuthi mangabe kuyiwa empini noma mangabe kwenziwani kumele beshaye amahabhu. Ithi ke inkulumo futhi nakhona lapho lalishaywa abapristi, hayi ukuthi lalishawa inoma ubani. Because akusikho ukuthi umuntu waka-Israyeli, wonke umuntu waka-Israyeli wayengumpristi, kodwa kwakungabantu abathize abangabapristi. Ngakho ke abantu abaningi bayahluleka ukuhlukanisa izwi likaNkulunkulu kahle, ngoba uma sibheka iBhayibheli lihlukene igaba ezintathu. Kukhona isigaba esisuka ensimini eEdeni
siye siyophelela kuphi entabeni eSinayi. Leso sigaba sibizwa ngokuthiwa umthetho, sibizwa ngokuthiwa isikhathi sabokhokho. Kube khona sisuka entabeni eSinayi siyophelela esiphambanweni. Leso sigaba sibizwa ngokuthiwa yini umthetho kaMose. Kube khona sisuka esiphambanweni siyophela mhlazana uKristu ebuya. Leso sibizwa ngokuthiwa umthetho kaKristu. Uma ubheka incwadi yabaseKorinte bokuqala usahlo number 9 verse number 22 uthi uPaul ngafika kwabangenamthetho ngaba nje ongenamthetho ngingasiye ongenamthetho kepha ngiphansi komthetho kaNkulunkulu. And then ke uthi ke ephansi komthetho kaKristu. Nencwadi yabaseGalatia 6 verse number 2 ithi thwalisanani imithwalo yenu nigcine kanjalo umthetho kaKristu. Esikhathini somthetho kaKristu akukho la sibuka ibandla likaKristu mali huba lishaye izinsimbi. Akukho. Uma ushaya izinsimbi ekuhubeni uhubela uNkulunkulu kusho ukuthi awulalelanga ukuthi kwenziwani makuthiwa kuyahutshwa. Wenze into okuthiwe yenze wayimixa nento okungashiwonga ukuthi yenze. Ngoba makuthiwa huba kuthiwa huba, makuthiwa shaya insimbi kuthiwa shaya insimbi. Ngakho ke uNkulunkulu uthe huba akashonga ukuthi shaya insimbi. Wena mangabe ufaka okunye, incwadi yeSambulo 22 verse number 18 uthi ngiyafakaza mina kubonke abezwayo amazwi alesiprofeto ukuthi uma ekhona owenezelayo kulokhu okulotshiwe la uNkulunkulu uyokwenezela kuye izinhlupheko zonke ezilotshiwe kule ncwadi. Ngakho ke uma sikhuluma ngokuhubela uNkulunkulu sikhuluma ngento eshiwo yizwi likaNkulunkulu. Asikhulumi ngento esicabanga ukuthi le imnandi nesicabanga ukuthi le inhle. Uyabona abantu bakhonza uNkulunkulu ngokuthi bona bathanda ukuthi bejabule makunjani. Okungukuthi uNkulunkulu mayethi khonze hlabelela bona bafuna ukuthi bona badanse. Ngaleso senzo awulalelanga, awulaleli, awenzi ngendlela efanele. Awenzi ngendlela uNkulunkulu athi yenza ngayo. Asiphetheke ukulalela kanye nokungalaleli. Ukulalela kanye nokungalaleli. Bafowethu lesi sifundo singesami, singesakho, singesethu sonke. Ukuba ke sibuke imibhalo ukuthi imibhalo ithini, siyeke ukuthi ubani uthini, kodwa sibuke imibhalo. Ngaleso senzo ke sizobe senza intando kaNkulunkulu. Inkosi inibusise nonke nisesemakhaya, inkosi inenze kahle nonke nisalalele lesi sifundo. And then ke inamba yami ke ithi 064 55 61 780 064 55 61 780. Indawo esikhonzela kuyo sikhonzela eFosras eMatlala Street 2669. Ngiyabonga kakhulu, inkosi inenze kahle nonke nisahlangene emakhaya. Ngiyathemba ukuthi manilalele lesi sifundo noma manisabukele lesi sifundo nizosithokozela. Futhi ngiyanethembisa ukuthi ziningi ezinye izifundo esisazoqhamuka nazo noma esisazoza nazo ukuba sikhulisane kuzo. Nani mani nazo ningakhomenta, nisubscribe, nisitshene ukuthi senze kanjani. Ngiyabonga. Amen.